Lo mlayezo lo ubheke kakhulu kubafundade bezomatric kulonyaka. Ngane zakwethu, ngiyacela ukuthi sengathi nonke enizobona le video ningangabalahlaograde kade nenza ngabo umatric. Nibabekele ini ikusasa ngoba impilo musu ngaphandle ka ngomunye umhlathi akulula la ngaphandle. Kanjani laba futhi abanye abasazokuba nenhlahla bemavasithi beyofunda o4 years 5 years njalo njalo nabo futhi bengayibukeli phansi ulabo grade labo bakusengenzeka impilo ithi bese bebuya le varsity iphindi babuyisele back ibalethele la security. So nje okwami ukuthi namhlanje noma umlayezo wami namhlanje ukuthi nini nibe nenhlanhla nafika matric abazi ukuthi mancane amathuba ukuthi bemavasithi ababeke kahle ugrade bazobasebenzisa kulonyaka lona sebezama ukuthi nabo kube nento ezobazi ukuthi bafayise etafuleni ngoba kubalekile ukuthi kube khona okuqhubeka ngempilo ukuthi ukuthola kanjani ngayiphi indlela nathi silapha ngesasingadla lapho sizogcina sikule ndawo. So ke nawe ke umuntu omusha nawe osaka matric yazi ukuthi ubeke kahle lo grade ubeke kahle lo charcoal ubeke kahle lo mabhluko njako uwazi ukuthi asemaningi amathuba ukuthi kulonyaka ozoqala usengaba iSO asusebenzeni ke lo msebenzi bafethu siqaphe indawo lezi zabelungu imicebe abelungu la ayikho into esebenza kanzima njenge security ayikho into ebheka umnotho eSouth Africa njenge security. So ithina abantu ngempela abakhulu eSouth Africa umhlaba wonke kumanje bazovala abantu behambe emakhaya sisele thina siyasebenza njengama SO nizokuthola kuningi ka security ke nazi nokuthi SO yini yabona bayazi abanye sikubona nabo kule industry angifuni ukukhuluma language ka security yabo. So nje asibambeni ngane zakwethu nina esinani kule industry bese kuthi laba abanye abafethu abazosijoyina ngoba bakhona nqwa bezosijoyina kulo wanyaka nqwa ngokomthetho kubeka ngami ngabe security ngena ngishe ezikoleni kahle kahle vele nje ngoba hayi lento akuthina sonke sobothisha sonke sobameli sonke sobamaphoyisa athi ezinye izinto idinga futhi ukuthi ube ukuthi wazana nobani kanjani yabona mhlawumbe nase singaba ngeke sibona sisebenza imisazo nethile singaba ngeke sibona sisebenza endaweni ukuthi akwenzakalanga yabo bekani kahle lezi zimpahla nisebenzisayo kusengenzeka zenisize ziphatheni kahle nijabule kahle ngamaholidi nazi ukuthi ke njengoba uphila ukhona kini akekho umuntu osekwaba khona owena noma ngabe kuthiwa waye khona wenziso kwakho kodwa wena thi ufana into efanayo akusiyona njengoba uphila nje kuphila wena yazi ukuthi ubalekile uhamba phambili yonke into oyenzayo akube ukuthi into ezoletha ukukhanya empilweni yakho nabazali bakho bejabule kungabe into ezokufaka emajele kungabe into ezokuhambisa amacala hlukana uthanda ibhamu hlukane ke ngebhamu isibhamu into umsebenzi waso ukubulala kuphela ayikho into right yenziwa isibhamu ingakho ngena ndaba ngisho naso nje mina isibhamu umsebenzi waso ukubulala kuphela. So nje uma uqeda isikole zikomite nabantu owazi ukuthi laba nekusasa bazokusa impilo yakho phambili bekuyiloko nje ngalamasu ka December. Ngiyabonga ngethuba ngane zakwethu.